Watch what you're doing with that thing. Volume on. Volume on. Ndlovu 107.6 FM. Athi umuntu ngoba ingane yakhe mhlawumbe ubaba akekho bese bona ukuthi akayinika uthando oludlulele bese wena mama uyithanda kakhulu okudlulele ibe boss ibe bhule ngani nezinye besethi hayi bandla une-enga ngoba akanayo ubaba manje ke phuma la kami la ngeke ngizwe ngawe thatha amasakana decide manje imithi hayi mina ngizothatha umphefumulo wami ngicela ukukusiza ke mina mekufanele isikhalo ufuna siphe esisheshayo ungayidlalela vele uma singabisa nepolice vele uzoshiya le mali yosana njengamanje ingane idinga i-understand ukuthi akufanele yenze into ekuthiwa i-emotional blackmail because ikublackmaila ngalokho so ingane igcina uthola ukuthi isiyenza leyo nto iyazi ukuthi hayi mami nami ngangishaya nje noma mikade ngizosabisa ngokuthi ngizophuza amaphilisi ngizozibulala fanele uthi uyifica ufake induku kunezinto umthetho ongafanele ugxambukele kuzona ukuthi mina ingane yami ngiyidisciplina kanjani umthetho akufanele ungene lapho eyami ngiyayazi ukuthi mina yini ekulungele ngoba kusasa yona lengane iphoyisa lizobuya lizongibopha kusasa lengane ihambe ifika igwazi ingane yalo qobo lephoyisa asisho ukuthi abazali abangathandi ingane zabo alikho icala ekuyithandeni ingane ungagcina ingane usuyivumela ngisho yenza izinto wrong Alana, keep it locked, 'cause you will be shocked.